Ngithande ukuthi ngibingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona eMzansi, ungakhohlwa ukuthi usubscribe kule channel and uphinde uclick ibell for ama notification. So kule video namhlanje ngizokhuluma ama-teaser Uzalo kwindaba ethinta uNkunzi, uGabisile naye umthambisi. Sibonile ukuthi uNkunzi izinto azimhambeli kahle, ushaywe isitina uye umthambisi. Izinto kumele uyilindele between uNkunzi naye uGabisile nomthambisi njengoba kuyinyanga kaJanuwari. Kuvilile ukuthi uNkunzi uzogcina acceptile ukuthi uGabisile usethandana naye umthambisi. Siyamazi ukuthi uNkunzi indoda engafuni ukuhlula, uzozama yonke indlela ukuthi ebuyise uGabisile. Kodwa ama-teaser Uzalo abavezanga ukuthi uGabisile ngabe uzobuya na. Kodwa lokho sokubona makuhamba isikhathi and baphinde futhi baveza ukuthi indaba yakhe umthambisi noGabisile izofakela umthambisi kakhulu amehlo and basibaziveza ukuthi kunomuntu ozofika ezotshela uNkunzi ngaye umthambisi uthahlahle ubani umthambisi and izoqala lapho inkinga ukuthi uNkunzi eqale uadvise uGabisile uthahlahle hey umthambisi phela isigebengu uphuthini kanje but uGabisile bavezile ukuthi uzobe engayizwa ke leyo ndaba. Kuzothi makusenjalo uNkunzi izobenza imkhalela ifemele yaxuluke omkhonto bazobe befuna ukuthi indodana kaNkunzi uPastor Gwala ilobole uNosipho. uNkunzi engeze yamsaneke nendaba amalobolo ezobifuna ifemele yaxulu and bavezile ukuthi yena usibonelo benayo uNkunzi bazoba nokhilizisana bazoba nengxabano khona phana endlini. And kusenjalo uGabisile uzobethandana kamnandi yena esoka lakhe elisha umthambisi. Kodwa ukuthi makuhamba isikhathi uGabisile uzothola into esolisayo efonini yakhe umthambisi. Kuzothi makusenjalo umuntu ngeze yeke uinvestigate ngayo indaba yakhe umthambisi. So ame kanjalo ngama-teaser ngoJanuwari kwistory sakhe uNkunzi umthambisi uGabisile. Bengusummarize la ngizophinde futhi ngibuye namanye ama-teaser angawo kuJanuwari izinto kumele uyilindele izokwenzeka kuZalo ngayo inyanga kaJanuwari. Cela ungakhohlwa ukuthi like ivideo ngithi nje danke ngiyabonga.